UMika wesibili. Wo! Kwabaceba ububi, benze okubi emibhedeni yabo. Ekukhanyeni kokusa bayakwenza, ngokuba kusemandleni ezandla zabo. Bafisa amasimu, bawadluzule, nezindlu, bazisuse. Bacindezela indoda nendlu yayo, umuntu nefa lakhe. Ngalokho usho kanje uJehova, uthi, Bhekani, ngiceba okubi ngalo mndeni, eningayikukhipha kukho izintamo zenu, futhi ningahambi ngokuzidla, ngokuba lokhu kuyisikhathi esibi. Ngalolo suku bayakuphakamisa umfanekiso ngani, bakhale isililo, bathi, Sichithiwe nokuchithwa. Isabelo sabantu bami sinikwa omunye. Yeka ukubuya kwakhe kimi. Abahlubuki babelwa amasimu ethu. Ngalokho akuyikubakho ophonsa intambo ngenkatho. Ebandleni likaJehova. Ningaprofethi, baprofetha. Basho njalo. Ningaprofethi ngalokho. Ihlazo aliyikusifica. Kuyakushiwo, nina ndlu kaJakobe, ukuthi umoya kaJehova unyinyekile. Yizenzo zakhe lezi na? Awamahle yini amazwi ami kohamba ngobuqotho? Kepha kade bevukile abantu bami baba yizitha. Nihlubula ingubo esambathweni sabadlula ngethemba, befulathele ukulwa. Niyaxosha abesifazane babantu bami ezindlini zokuthokoza kwabo. Nisusa ezinganeni zabo ubukhosi bami kuze kube phakade. Sukumani nihambe, ngokuba lokhu akusikho ukuphumula kwenu. Ngenxa yabayingcosana niyachitha ngokuchitha okunamandla. Uma bekuhambahamba umuntu okhuluma umoya nje namanga, athi, Ngiyakuprofetha kuwe ngewayini nangophuzo olunamandla, ubeyakuba ngumprofethi walaba bantu. Ngiyakukubutha, Jakobe, wonke wakho. Ngiyakuqoqa nokuqoqa insali yakwa-Israyeli. Ngiyakubabeka ndawonye njengezimvu zaseBosira, njengomhlambi phakathi kwedlelo lawo. Kwenziwe ukukhamuluka okuvela kubantu. Umfohli ukhuphuka ngaphambi kwabo. Sebefohlile, badlulela esangweni. Baphuma ngalo. Inkosi yabo idlulile phambi kwabo. NoJehova usesihlokweni sabo.